Igama lami ngonjabulo, ngisebenzela eThekwini, ngiyi-hairdresser. Sengina more than 15 years ngiyi-hairdresser. Bekusebenzeka then kwase kuqalile ukudana umuntu wahlukumezeka. Sangasebenza sahlala emakhaya. Umuntu wathi mesehlele ekhaya wabuka ukuthi no what. Ngcono ukuthi abantu bahambele ezindlini zabo. Sibona ukuthi kuzosebenzeka yini mangabe wenza kanjalo. Then ngaqala kancane ngayenza ama-house calls ngiyabona ukuthi hayi kuyenzeka, and into engiyibuke ngabantu futhi ababaningi abantu sebeze emasaloni manje sebeprefer ukuthi uze kubona emakhaya. Then into engiyibuke ngabantu bafuna ukuthi ube professional, oza kubona bafuna ukuthi yonke into oyisebenzisayo ibe uyi-sterilize, ibe clean, nawe ube clean, and utshengisa ukuthi umsebenzi wakho uyawuthanda and nokuthi ugcinene nesikhathi, yabo. Ngendlela engibona ngazathi kusebenzeka ngayo, sengize ngafuna ukuthi ngi-add abanye abantu abazosebenza ngaphansi kwami ngoba lento ama-house call iyangisebenzela. Mengingayitsheni ukuthi izongisebenzela, ngiyakwazi ukukhokha i-rent, ngiyakwazi ukusave imali. Angisikhaleli lesi sikhathi engisihlalile nge-lockdown.